Baba. Awu. Ahlaselwa yinina inceku namhlanje? Ngoneni? Hawa, wone lutho, uyazi thina sabantwana besonto. Ya. Hayi, ningeza la ngaphakathi, ningangena Hhayi, la baba. ngaphakathi. Kanti imoya yethu ayimihle neze, sisacela nje ukuthi sihlale khona la ngaphandle. Sidinga ukukhuluma nawe nje impela. Awu. Eyi, kubi-ke lokho. Mase kuze kwashintsha ngisho nanemoya. Madoda. Ngabe iphulwa yini inhliziyo zenu? Mnumzane, sesinesikhathi eside sisonto sonto lakho. Salivula nawe leli sonto. Sathi silivula wasithembisa iy'khundla ey'ngako. Zolo lokhu bekugudi besihleli lapha ngasemnyango. Ngasecasulweni. Yebo, nganithembisa iy'khundla. Zethu. Ngisho uNkulunkulu angangijezisa uma ngingathatha iy'khundla ngiyinike nina. Uyamuzwa ke lo muntu wakho manje. Uyamuzwa uthini kade ngasho ngathi ayikho lento. Ayikho indaba yaleso. Yehlisa umoya. Yehlisa umoya. LeBhayibheli Baba, liyasho. asizele iBhayibheli la. Into esiyizele sifuna ukwazi ukuthi iy'khundla lesi owasithembisa zona sizozithola nini. Abantu abafika izolo sebehlala lapha eduze kwakho. Oh my Kodwa thina God. sisala usihleli lapha ngasemnyango. Leli ngihlezi ngilikhuluma kunina linye futhi ngeliphinde lishintshe. Kuzomele nithathe abafazi. Hayi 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 hayi. Abafazi. Ngiyayigeza zombili. Mfundisi. Hayi, ungiphoxile mfundisi. Ganwani madoda. Ganwani madoda. Ganwani madoda. Uyamuzwa kodwa uthini? Ngiyamuzwa. Manje mfundisi, inkinga esinayo kwabafazi sithi siyazama bayasibalekela. Ey, lapho ngiyafisa ngiyazwelana kakhulu nani inceku zami. Manje ayikho nami into enganisiza ngayo kulelo side lenu. Sesizama isikhathi eside baba. Hawu. Ngiyazwelana kakhulu nani. Samgeje. Kodwa kuzomele nigane. Izikhundla ikhona. Amen. Ngekhaya. Kena. Ngakho. Hayibo. Senzele. Kube kuyini lana? Izwi lenkosi. Izwi lenkosi. Eh. Senzele. Hayo. Ima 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 asima. Asima. Akuliwa lana. Uthathe khona uzongivusa athi ngilele. Sengaba umuntu oguqukile. Kube kuyini la? Ngibekwa izwi lenkosi. Izwi kaJehova. Ngingene hlale phansi Mama, anihlaleni phansi ngifuna ukunizwa ukuthi ngikuphuphela nitsini. Sengofazi kaJehova nina. Asibone ofakazi, kepha singamakholwa. Ningamakholwa. Yebo. Ngithi mina sengithole ibandla. Manje kuleli bandla kudingeka ukuthi mina ngibe nesincanakazana ngizokwazi Hey! ukukhuluma. Yabo. Wacabanga mina. Mina nawe sasiphathene kahle kakhulu, uyakhumbula. Uyakhuluma usowami wenzeni la? Indaba zakudala ngeke sisisiza ngalutho. Wena. Besiqhubeke phambili. Ngicela ungimele kancane. Wena uzohamba ungishiye. Ngibukwa abantu, ngibukwa umphakathi ngenxa yakho. Usuyabuya nje usuhamba nomuntu. Ubona ukuthi uma uhamba nomuntu ngizobe sengiyokwamukela kanjalo. Ngize ngikwenze lokho. Akasenzele. Wahamba mina ngihlala emkhukhwini la. Wayidla imali yami wena. Wayiqeda, wangishiya ngingenalutho. Unayo imoto? Unawo umuzi? Unani manje? Sacela ukuthi unginike ithuba ngichaze. Ithuba lani? Uzwe ukuthi Ithuba lani? Ithuba lani? Le nkonzo engiza nayo ine. Ninjalo phela mase nifuna ukuthi nixolele nibuya senithi nithethelelwe izolo, nithethelelwe izolo. Ukuthethelelwa izolo ukunuka lokho. Ngiyacela nje ukuthi sibuyisane. Lento engiyishoyo hhayi ukuthi ngikuthembise iy'thembiso zamanga. Vuma sihambe siye esontweni, sifike lapha esontweni ebese ngasithola lesikhundla. Emva kokuthola kwami isikhundla, mina nawe singayivulela elethu isonto, singabaleka nayo le mali yasesontweni. Yabo kuningi esingakwenza. Sengikubekezelele ngakubekeza sekukhona le nto eme la. Kusho ukuthi awufuni nokuzwa ukuthi sithini. Ngicela usho kodwa ngeke ngikwazi ukuthi ngenze lento oyisho isho nje. Kodwa wena empilweni yami angisakudingi. Uma kuthiwa mhlawumbe ngiyayikhokha-ke yonke imali yakho mhlawumbe oyisebenzisile empilweni yakho nale mali engayidlala mhlawumbe singabe kanjani? Phela uma usho njalo-ke sesingakhuluma. Nayi into esiyizele, hayi indaba yomsindo silosixoxisana. Hawu sengiza. Awukhuphuke ngeyodwa nje mfowethu. Eyodwa umuntu ozomenza ukuthi ahlabe komxhwele. Hawu noma ngihambe ethunzini lokufa ngoba ukhona uba uMvelinqangi. Ah, thethelele baba. Kwangathi sizosebenzisana Nciko. Oh, ingcwele. Ya, kwangathi sizosebenzisana Nciko ya. Oh, ingcwele. Uzobona. Uzothola yonke i-information ngaleya ndoda le. That's good. Njengamanje ngidinga umuntu ozokwazi ukuthi abambe nesisefo sikhiwe isisefo semali lapha sasesontweni. Oh, semali. Yes. Hhayi, Ngidinga umuntu ongathi kanjalo. Hayi. Kodwa ubukeka ngathi uthembekile ngakuthemba. Hawu ungangithemba kakhulu yabona ufike ekhaya-ke la, ufike ekhaya kwangempela ungangithemba nje yonke into uyinike mina. Hawu la ngisho naku-music uzoyisho ukuthi hhayi ngithola indoda emadodeni. Hhayi ngiyakuzwa nceku yami. Hhayi. As long as nje uzothembeka kumina. Hhayi nakanjani. Ya. Anytime nje ngihlezi ngikhona. Ukuthembeka kwakho ngizokubona ukuthi kungabikho into engiyizwayo eqhamuka ngakuleli side lalo mbhemu lo kade ufike naye. Ukuthembeka kwakho Kanti ngizokubona la. khuleka ukhohlwe uyena loyo. Hhayi ukhohlwe uyena loyo mina nginawe la. Hawu hawu awungasabi umfundisi. Yazi ngifelwe yisound lemoto. Iphi le mali yomnikelo le engigcine ngikunike yona izolo? Ngigcine ngiyifake eBhayibhelini awuyikhiphanga yini? Hhayi angikaze ngiyikhiphe. Nami phela baba bengiyibhekile bengithi ngizocosha ngayo ikhombo yamaveji kusasa njengoba kufanele ngigibele nje. Mase usuyithathela iy'ndaba zamasonto. Eyi ngingaqhinyelwa yisondo lapha. Hawu uyayibona-ke inkosikazi wayidlala-ke. Eyi. Umuntu oney'ncwadi zokulida ibandla umyeni wami. Kade ngabatshela umkami ukuthi abaganwe labo. Noma ngakuthiwa baba bayaganwa. Vele kumele baganwe ngoba phela vele sebebadala. Kodwa lokho akusho ukuthi kuney'khundla abazoyithola ngaphansi kwebandla. Angabe niyezwa-ke madoda. Lokuthi uyanika ithuba lokuthi nibaveze laba besifazane enithi basey'mpilweni zenu ukuze sikwazi ukubazi sibabeke nezandla sikhiphe imimoya yamadimoni nazo zonke izimo ezibahlasele mhlampe baqine nasokholweni nani nigane. Yilelo ubaba aligcizelelile kunina. Then emva kwalokho mhlampe sobe sekuyabonakala-ke ukuthi niyanikwa noma aninikwa kodwa lo ikhundla la ekhaya. Ya kunjalo Ngiyala. mama. Ngishaya phansi ngonyawo. Kunjalo, mama. Ngeke never. Ubaba Kunjalo. phela owahamba wayofundela ubufundisi. Nina waseyanincikisa. Wanincikisa. Batshele, Ngokuncika sekumele nina manje niyibheke ey'khundleni. batshele. Osiphosethu bayakhula. Ibona kufanele ba uma ngabe kwenzakala something. Kodwa kuthina ngalesikhathi la. lisavulwa leli bandla akazange azasho ubaba ukuthi kuzoba yibandla lomndeni. Wathi ibandla lethu sonke masisebenza ngokuyimisela naye isikhundla lesi mayebona ukuthi ubhizi. Ngeke akwazi ukuthi anikeze nina isikhundla ngoba ve akukho ukuyimisela. Wena into ekujayivisayo nje yile sound oyimelele la esontweni. Kodwa nabantu ngiyabaletha esontweni. Akusho lutho lokho. Lokho kuwukusebenza okukuvulela iminyango yokuthi ulibone izulu. Hhayi ukuthi likuvulela iminyango yokuthi wena uthole iy'khundla.